uNkulunkulu akakulonde. Phinde uphush uphumelele. Pastor Winilo ubuyachaza amaphupho. Okubalulekile nokufana ukuthi-ke sicela ukuthi ube yimemba, sicela ube umuntu onikelayo kwi-channel. Namba kusebenzisa ngoba uyimemba kusongo 9 ku 5 kuphela ku-WhatsApp. Fona from Monday to Friday kuphela. Cela ubiyela sawubona Pastor Winilo. Cela ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha uvuvukela umzimba wonke. Akasho ukuthi ubuvukele nje ubuhlungu ukhombisa ukugula noma ubuvukele nje khuluphele yabona. Naku kwesingakusho ngokujwayelekile uma ngenza uphuphe unomzimba omkhulu uyaba uPaul uhluma uvuvukele ngoba lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka uzochuma, uzophumelela okanye uzothola incebo nemali enkulu ngemuva kokukhathazeka ngey'nkulumo ey'ningi noma ngemuva kokukhandleka okuthile yabona noma ukukhathazeka okuthile kodwa kunalokuthi uzochuma ubese uyaphumelela noma uzothola imali noma incebo. 2 ngokwesintu uma ngenza uphuphe unomzimba omkhulu kuye kuhlale njengoPaul uhluma uvukele umzimba lokho kukhomba ukuthi kade-ke uvakashelwe zidalwa wena yabona. Kodwa-ke number 3 asibheka nje kuyenzeka futhi uma uphupha unomzimba omkhulu kube uPaul ngaba uluhlu uma ukuthi wena ubona ukuthi umzimba kuvuvukele. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka usuthuthuke kakhulu ngolwazi, udumo noma-ke ngokuvelela nje emkhakheni wakho. Number 4 kwesinye isikhathi kodwa uma uphupha unomzimba omkhulu uyaba uPaul uma unomzimba ovuvukele. Lokho sokusho kungenzeka unesigulo okanye uzobanjwa ukugula okumele ukusukumele uma ukuthi kade lo mzimba obuhlungu. Abanye uyavuvukela umzimba ngoba kunalokugula, abanye sobebanjwa isimo semithwebulo njalo njalo. Beyibone benomzimba omkhulu ngabe isiguli ethile ngoba umthwebulo ethile yabona. Kodwa-ke esenhlini into enhle ubona umzimba omkhulu.